vele ngisakho ukuthi shaphala bafethu ukuthintana la Olundi la khona sisehlathini zakhala bekushubile sikibirthday 350 ka into engijida manje thina sekuhle FM njengoba mzala ukuthi into ezala manje ubuhle zala hamba nomjidana sizoze Mayonnaise uzala ngaba kanjani Ngiyafila futhi ngiyaphila mfethu skipani senzana lana suke oluhle birthday celebration lapha ehlathini sobungaza nje usuku lakho lokuzalwa 31st lapha nje ehlathini zobona ubumnandi kushubile mfethu kakhulu wena ubani igama lakho ngihlala iphi role ku Mayonnaise hayi mina ngulezi uMgqumeni wakadlodla abaningi bangazi nje kodwa hayi mina irole engidlala lapha noma kuyize umfowethu kodwa ngiyena ngidlala kuba igida song ngapha eceleni ngokumsebe uMgqumeni ucabashi wena uMgqumeni mobile hayi ngicabanga ukuthi ngivele emva kwacabanga bese kusho sengithi hayi ake ngikene ngoba yena usasejele mina ngisengaphansi Abe